Sizokutshela namhlanje ekhaya. Hallelujah. Jesu is the solution. Yeah. Jesus is the solution. Yena Jesu into ayizelela emhlabeni. Praise the Lord. Phinde masenze masewehlela kuleli lingezansi. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana Jesus. ezweni ukuba yahlulele izwe, Alibonga igama leNkosi. kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Akukho ukusindiswa ngaphandle kukaJesu. Haleluya. UJesu kuphela osiza umuntu. UJesu kuphela osindisa impilo yomuntu. UJesu yona assignment ayayizelela emhlabeni. Haleluya. UJesu sizokutshela namhlanje ukuthi uJesu uzele wena. Haleluya. Nawe uyibona ungafanele kodwa uzele wena. Sizomemezela uJesu ozele wena. Alibongwe igama lenkosi. Verse 18. Okholwa yiyo kahlulelwa. Akholwa yiyo. Ukholwa yiyo ini? Indodana kaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu. Okholwa indodana kaNkulunkulu akahlulelwa. Yeah. Praise the Lord. Akholwa indodana kaNkulunkulu akahlulelwa. Akusekho ukwahlulelwa kwabakholwa kuKristu Jesu. UJesu naye akakwahluleli. Nathi asikwahluleli. Ukukholwa uJesu ukuhlulelwa kusekho, izono zakho ziyakhohlwa. Hallelujah. Kufana nentshonalanga nempumalanga. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah. Izono zakho ziyakhohlwa. Hallelujah. Izono zakho ziyathethelelwa. Hallelujah. Kodwa lento yenzeka ngokukholwa kuKristu Jesu. My God. Hallelujah. Praise the Lord. Lento yenzeka ngokukholwa kuKristu Jesu. Mawususufika kuJesu, awubalelwa imuva lakho, awubalelwa izolo lakho, awubalelwa izono zakho egameni likaJesu. Oh siyabonga Jesu. Awahlulelwa uma ufike kuJesu. Akekho okwahlulelayo ngezinto ozenzile. Ukuhlulelwa kusekho kuwena. Kodwa uma ukholwa uKristu Jesu oyindodana kaNkulunkulu. Cela ungiphindela masenzo. Okholwa yiyo kahlulelwa. Okholwa yiyo akahlulelwa. Ongakholwa usahlulelwe. Ongakholwa usahlulelwe. Into ehlukile phakathi komuntu okholwayo nongakholwa ukuthi okholwayo akahlulelwa kodwa ongakholwa yena uwahlulelwe. Yey. Iyona nto enza ukuthi sibe nomehluko ukuthi thina sikholwayo asahlulelwe, izono zethu ayisabalelwa kithi, izono zethu seyithethelelwe. Ne-judgment nokwahlulelwa ne-condemnation ayisekho. Hallelujah. Ngani na? NgoKristu Jesu. uKristu uzile ukuzoqeda ukwahlulelwa. Praise the Lord. Funda masenze. Ongakholwa usahlulelwe. Ongakholwa indodana kaNkulunkulu usahlulelwe. Into eyenza ukuthi wahlulelwe ukuthi awukholwa uJesu. Jesus. Nothing more. Ukuthi awukholwa uJesu. Into ezokwenza ukuthi wahlulelwe ukuthi awukholwe uJesu. Yeah. Nothing more ukuthi awukholwe uJesu. The judgment of God is upon you. Why? Because you don't believe in the Son of God. Jesus. Into ezokukhulula ekwahlulelweni ukuthi ukholwe. Kuphela. Ngizokutshela lokho namhlanje. Hallelujah. Ayikho into ezokhulula ekwahlulelweni ngaphandle kokuthi ukholwe. Hallelujah. Dinga ukukholwa lento. Jesus. Praise the Lord. Amen. Jesus. Kufunakala ukuthi ukholwe kuphela. Hallelujah. Akudingakala ukuzama kwakho. Oh yes. Akudingakala imisebenzi yakho. Hallelujah. You don't need to go to church. Jesus. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Kodwa kumele ukholwe uNkulunkulu. Mase ungasahlulelwa. Verse Lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Lokhu engakholwanga, alibongwe igama lenkosi. Amen. Endodaneni, egameni lendodana kaNkulunkulu Yeah. ezelwe yodwa nguNkulunkulu. Yes. Praise the Lord. Amen. Lithi izwi kaNkulunkulu akukho ukusindiswa, alibongwe igama lenkosi, Amen. ngaphandle kaKristu Jesu. Hallelujah. Funda, masethu. Ukwahlulela kuyilokhu ukuba ukukhanya kufikile ezweni. Kepha abantu bathanda ubumnyama Hallelujah. kunokukhanya. Alibongwe igama lenkosi. Awufunde futhi. Ukwahlulela yilokhu Ukwahlulela yilokhu ukuba ukukhanya kufikile ezweni. Ukuba ukukhanya kufikile ezweni. Lokukhanya kungubani na? Lokukhanya kunguKristu Jesu. Hallelujah. Ukuba kuthela ukukhanya sekufikile, kodwa abantu bangakwamukela ukukhanya, ikona kwahlulelwa lokho. Jesus. Ukuthi nje ivangeli selishunyayesiwe, ivangeli lungukukhanya, abantu bangakholwa, abantu bangayamukela lento. Jesus. Praise the Lord. Funda, masenze. Kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya. Kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya, bangakufuni ukukhanya, bangakholwa kuKristu Jesu, bathanda ubumnyama. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ikona kwahlulelwa lokho ukuthi ukukhanya kuthe sekufikile ezweni, ivangeli lensindiso kuthe selishunyayisiwe, abantu bangalamukela, kodwa bathanda ubumnyama. Ikona kwahlulelwa lokho. Hallelujah. Ukuthi sithe simemezile ukuthi umuntu usindiswa ngokukholwa, umuntu akahlulelwa ngokukholwa kuKristu Jesu, umuntu akahlulelwa ngokukholwa kwindodana yakhe. Praise the Lord. Kuthe ukukhanya sekufikile, kodwa abantu bangakwamukela. Sizomemezela ukukhanya namhlanje. Hallelujah. Ukukhanya kufikile endaweni yakangcolosi. Hallelujah. Praise the Lord. Ukukhanya kufikile endaweni yakangcolosi. Sizomemezela ukukhanya. Thank you, Noma Jesus. ngabe kuthiwa kumnyama kangakanani empilweni yakho, kodwa ukhona uJesu ongukhanya. Noma ngabe izinto asibonakali, kodwa sizokutshela namhlanje ukuthi ukhona uJesu ungukhanya. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabonga Jesu. Funda, masethu. Ngokuba imisebenzi yabo imibi. Yes, awuphinde futhi. Ukwahlulela kuyilokhu ukuba ukukhanya kufikile ezweni. Kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya. Ngokuba imisebenzi yabo ibimibi. Yes. Cela ufunde kuverse 36. Sekuzohlala phansi. Okholwa indodana unokuphila okuphakade. Okholwa indodana unokuphila okuphakade. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Okholwa indodana unokuphila okuphakade. Okholwa indodana akasayokwahlulelwa. Okholwa indodana unokuphila okuphakade. Hallelujah. Kwenzeka into ezimbili, alibongwe igama lenkosi. Amen. Awahlulelwa. Mase futhi uJesu aphinda kunika ukuphila okuphakade. Praise the Lord. Hallelujah. Funda futhi, masenze. Kepha ongakholwa indodana kayikubona ukuphila, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Cela ukuphindela. Funde kakhulu. Okholwa indodana unokuphila okuphakade. Okholwa indodana unokuphila okuphakade. Kepha ongakholwa indodana kayikubona ukuphila. The opposite. Kepha ongakholwa indodana angeke azakubone ukuphila. It's either you choose ukukholwa or ukukholwa. Kodwa uma ujuza ukukholwa unokuphila ongunaphakade. Praise the Lord. Hoy. Kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Ongakholwa uhamba enentukuthelo kaNkulunkulu phezu kwakhe. Hallelujah. Angakholwa ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu uhamba enentukuthelo phezu kwakhe. Intukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakho. Yini eyenza ukuthi intukuthelo kaNkulunkulu ibe phezu kwakho? Ikuthi awukholwa. Mawungakholwa uJesu uhamba nentukuthelo kaNkulunkulu. Mawungakholwa indodana kaNkulunkulu, intukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakho. Jesus. Praise the Lord. Kodwa kholwa indodana kaNkulunkulu ukuphila. Unokuphila okungunaphakade. Alibonge igama lenkosi. Intukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakhe. Praise the Lord. Intukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakho. Bawungezani noJesu. Intukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakho. Kodwa ikhona into engasusa intukuthelo kaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Indodana kaNkulunkulu uKristu Jesu. Akekho omunye umuntu ongasusa intukuthelo kaNkulunkulu phezu kwakho ukuthi ukholwe ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Iyona nto engasusa intukuthelo phezu kwaNkulunkulu ephezu kwakho. Yes. Praise the Lord. Yes, my boy. Ungalali namhlanje. Intukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakho. Oh yes. Ungapheli la nyaka. Intukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakho. Ungahambi nentukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakho. Kodwa ngizonitshela namhlanje Mangcolosi into esusa intukuthelo ukwamukela uJesu. Thank you Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Into esusa intukuthelo ukukholwa kuKristu Jesu ayikho enye into noma ngeke isuse kodwa uJesu ongasusa intukuthelo phezu kwempilo yakho. Oh yeah. Hallelujah. Noma umdala noma umusa noma uyinsizwa noma uyintombi uma ungakholwa uJesu intukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakho. Thank you Jesus. Praise the Lord. Kodwa namhlanje ngizokutshela ukuthi khona into engayisusa intukuthelo kaNkulunkulu. Ikhona into engasusa ulaka lukaNkulunkulu phezu kwakho. Ikhona into engasusa ulaka phezu ikhona into engasusa ulaka lukaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Noma ngabe kuthiwa umama, noma ngabe kuthiwa ubaba, noma ngabe kuthiwa ugogo, noma ngabe kuthiwa umkhulu, noma ngabe kuthiwa intombi, kodwa uma ungakholwa uJesu ulaka luphezu kwakho. Sizoletha namhlanje into ezokhulula olakeni likaNkulunkulu. Hallelujah. UJesu indodana kaNkulunkulu uyena namhlanje esimemezelayo sithi nawe ungasindiswa nawe ungasinda olakeni likaNkulunkulu. Praise the Lord. Hallelujah. Nawe ungasinda. Nawe ungasinda kulolu laka. Nawe ungasinda kulolu laka. Nawe ungasinda kulolu laka. Ah mntaka baba nawe ungasinda. Nawe ungasinda. Silethile uJesu. Simemezela uJesu ozosindisa impilo yakho, ozokhulula impilo yakho olakeni likaNkulunkulu. Uma ukholwa namhlanje, phakamisa isandla sakho ekhaya. Khuleke kanye nathi namhlanje. Uma ukholwa, Jesus. uma ufuna ukuphuma olakeni kaNkulunkulu.